Sinibingelele ke sinamukele kwi-Real TV1 Stories. Igama lami uNelo. I'm back with another banger. Bathi with another banger. Sibhalela ubhuti ke lana ke nestory. Ya ne. Yeah, sizosizwa istory sakhe but nje before usalindile before size story ngicela usebenzise ilink le e-description noma nje uye ku-www.easybet.co.za ucreate i-account yakho no-easybet ubadge. Hey, ngisanda ukuwina izumbulu zemali ukuthi ngihalisele kancane yazibona izumbulu ezila easybet ke lo very simple. Bakunika i-voucher yamahhala for free. Kanti futhi mofaka i-voucher bakupha 150% bonus, uphinde modliwe bakunikeza 15% cashback yale mali oyifakile isonto lonke, bayibuyisa njalo ngoMonday. Bhuti wami siyakubingelela ku-Real TV1 Stories. Yebo, ngiyambingelela ku-TV la. Uyaphila wathi? Ngiyaphila njani? Awathu khuleka nje kurelaxiwe. My brother usibhalelile la abantu basayibonela i-caption bafisa ukuzwa ngempela ukuthi hayibo kwenzakalani la. Okay, briefly ubhuti uyasibhalela nge-email ikhona lana ke nawe ngoma ufuna usibhalela ushiye nenamba yakho uthi ubhuti mfowethu ngisenkingeni ngabulala ubaba ngenxa yefa kwagcina sekufa nosisi angazi usisi ufa mekwenze njani ke. Hey, angisalala ebusuku nemali inyamalala ngathi idliwa magundane. Bhuti wami isitho sakho ngiyasizwa kodwa ngisafuna impendulo. But nje ngicela nje usithathe ukuthi kwenzakalani. No, kusho ukuthi ngathini la la ngabulala ubaba ngenxa yefa la. So kusho ukuthi nami iyona ndlela engabona ukuthi iyona ezongisiza ukuze ngibe right empilweni. Ngoba isikhathini samanje uyazi phela mfethu ngaphandle kwemali awulutho, yabo. So ngadecide ngokuthi ubaba kade kuwumuntu onamabhizinisi. Yabo, enamatekisi enetolo izinto ezithile. So into eningi bengicwinyeke engakwazi ukuthi ngithole zonke izinto ngendlela engifisa ngayo, yabo. So and then ngibona ukuthi nami ngizokwenza kanjani kunokuthi ngishizile kube khasi ngibona ukuthi right, yabo. Ngadecide ngande ngihleli noma umngani wami ngithi ngixoxela wangikhuza yena kodwa manje ngabona kuyiyona i-option elula kumina ukuthi ngcono ngihambise le ndoda ubaba ke loyo ngokuthi ngifuna ukuthi izinto ziwele ngakumina. Okay, wena wawunawo nisho ukuthi ubaba wakho medlule emhlabeni ukhona ukubenefit ngoba kuye kwenzeka umuntu acabanga ukuthi ukhona emafeni kanti cha. Yeah, no, kusho ukuthi kanjani nafethi la ngacabanga ukuthi izinto zizowela kumina ngoba umuntu omdala nginami intombazane ngiyazi ukuthi okay njengema uwena komfana omdala isikhathi esiningi wena obheka izinto zasekhaya ngoba mina ngiphakathi nendawo kahle nginosisi ngaphambi kwami bese kuba yimina bese kuzoba ubhuti wami omncane osasesikoleni ke yena. Okay. Yeah. Okay, siwabona kanjalo no. Ngiyakuzwa ke so i-process wenza njani? Wambulala kanjani? Wamdubula, wamgwaza, wenze njani? No, kusho ukuthi ngangimenzela ukudla nje. Ngamfakela upoison kwekudleni. Yeah, yona ndlela engayisebenzisa ngokuthini kanginqena ukukhipha igazi, angazi ngikhipha igazi nami ngabona kuyiyona indlela mhlambe ezoshesha nengangcono ukuthi ngimdlise ushevu straight. Uphuma ngalesikhathi lesi? Oh, hayi umama ubengekho kumama yena ngathini ubaba ubehlala ne-step mother kahle. Ubehlala ne-step mother kusho ukuthi sihlala sonke ndawonye naso step mother bese akaqhubekanga noma kusho ukuthi njengisho ukuthi ubehlala ne-step mother. So ngaleyo ndlela ke nami ngibona ukuthi hayi kusho ukuthi mangenza ngale ndlela engichaza ngayo ukuthi ngimdlise ushevu ngakwazi ukuthola zonke lezi zinto engiyifisayo, yabo. Okay. Usuku lomngcwabo ibhokisi liyehla bayakhala odadewenu uyakhala umfowenu kuthini kwena? Yeah, kona kwakubhlungu mfethu phela ngoba umzali ekugcineni kwakubhlungu kodwa nami ke ngiduduza phela ngokuthi ekugcineni ngizoyithola lento engiyifunayo, yabo. Kona kwakungekuhle mfethu angifuni ukuqambela amanga zazifika zona lezo nyembe zodwa ngibe nakho ukuyiduduza nami ukuthi hayi ekugcineni ngizoba right ize kunjalo, yabo. Okay. Lafika usuku abameli bezontshela ngendaba zamafa ukuthi abewa kanjani. Mhlambe ke kwenzakalani ke lapho ngoba khona nosisi wakho la ugcinana nawe yashona kwenza kufika kanjani lapho? Yeah, kusho ukuthi usisi wami naye kusho ukuthi
wayebheka ukuthi zonke lezi zinto zize ngakuyena yabo lezi zinto ngoba uyena omdala Okay. yabo so webheka ukuthi zonke izinto zize ngakuyena manje mina ngiphikisana nalokho cause mina phela umfana yena usazoyogana yohlala emzini wakhe kusho ukuthi uzohamba nomnotho wala ekhaya eye komunye umuzi nawe yabo so ngicina ngibona ukuthi umnotho wasekhaya phela lo and ngiyazi ukuthi kukanje ngami yabo ngibona ukuthi into ezongisiza la ukuthi naye akalandele ubaba yabo iyona into eyenza ukuthi naye igcine inyama ehamba emhlabeni ngokuthini manje wase kunombango la mina ngiyayibona mangirelaxa ngimiyeke kusho ukuthi umnotho wala ekhaya uzowuthathe uyise kwemunye umuzi yabo kanti phela lo mnotho umnotho wasekhaya Uthatha isikhathi esingakanani ukuthi nadlule emhlabeni? No kubona kubanga isikhathi akubanga isikhathi eside ngoba salinda sathola ukuthi hayi ubaba ubeshiya into engakanani kwatholakala ukuthi okay so manje inkinga ephika inkinga ukuthi ngempela ngoba nami ngiyazi phela ukuthi njengoba ngahambisa ubaba emhlabeni ngibhekile lento ukuthi ngiyithole naye futhi manje ubheka ukuthi ethole ngoba kade nginalo nolwazi phela yena ukuthi ubaba wahamba kanjani yabo. Okay, usisakho udlula ngendlela efana nabo bakho. Wadlula ngendlela ethi ayifani. Wadlula ngendlela. Akwenzeki kube khona umuntu osolayo uthi hayi man. Kwenza kanjani noma mhlambe nonke nisola step mother? No, phela umuntu wagcina esolakala kwaba isona step mother cause kade ngashadile naye nobaba yabo kade kuma sihlalisane so umndeni wonke amehlo egcine ubhekise kusona step mother. Kanti manje mina ngiyazi ukuthi hayi akazi lutho lo wamuntu yabo kodwa manje kwazi ukuthi uyena nje noma kuxoxa kuthiwa uyena nje makuhlangene umndeni. Okay, finally imali uyayithola ke. Ugcina uthola imali noma uyithola ngokubamba leyo phansi leyo. Imali ngayithola mfethu ngayithola yona imali. Kodwa yize ngiyithola le mali ivele inyamalale nje ngendlela engingayiboni mfethu. So sikhuluma ngamalini la mfethu? Kona kwakuyimali impela ngoba ngithi kwakula ko 3 million. Yayila ko 3 million impela imali engayithola la. Uyishare lo mfowenu umfowenu yakhe unayo yakhe. No umfowethu yena wayesalinda ukuthi efike ku21 years and then ekwazi ukuthi naye iphume zakhe izinto kusho le yayibhekele yayiphumele nje yeza kumina straight yabo ngizamina straight. Usho kanjani ukuthi 3 million uvula unyamalale? Mfowethu angazi nami ukuthi kwenzakalani ngale mali ngoba angiyibona yikho futhi into engathi ngayenza ngayo le mali ngaphandle kokuthi ngiyikhiphe namantombazane siye endaweni zokujabula nabangani yabo ayikho nje into engayikhomba nje ukuthi mina ngiyenzile ngale mali so manje inkinga yami leyo nje. Okay, mubhala uthi ufisa ngathi ilanga lingangashona uchaza ukuthini? Mangithi ilanga lingangasho njengade ngibhala ngisho ukuthi ngifisa ukuthi ilanga ngathi lingangashona ngoba ngiba nenkinga ukushona kwelanga kuba kuhle makusakhanya nje kanje kodwa once lashona ngisuke sengibikelwa mina ukuthi ngizobhekana nalezi inkinga waphela manje babuya ngenye indlela labantu engababulala Ubaba wakho nosisi wami. Ubaba wami nosisi wami babuya ngenye indlela and akusemnandi ngempela kwamina sengiyayisola and ukuyisola kwami angazi ukuthi iluphi usizo engalithola nami ingakho ngize ngathatha isinqumo sokuthi ake ngibhalele la ngizwe ukuthi mhlamba lukhona usizo engalithola noma ngixhunyaniswe nomuntu ongangisiza kule nkinga enginayo. Ima muthi bafika ngokwenyama ubabone noma bafika ngephupho ulele. Bafu kuyashiyana kwesinye isikhathi uke efike nje uthothi ngisanda ukungena ezingubeni ngimbone nje udadewethu impela ngimbone nje straight kodwa mangithi ngiyakhala emva kwalokho kubenyamalala yabo mangingaba ngumsindo yanyamalala kodwa emva kwalo mangingarelaxa futhi la sengithi ngifike lo khona ubuthongo ngimbone ubaba ke nje uvele ngithi ngiyaphaphama nje phakathi nobusuku ngithi ngiyaphaphama uhlele embedeni straight. Uyakhuluma. Hayi uvele ngithi ngiyaphaphama nje uyihlalele embedeni akakhuluma uhleli nje akakhuluma lutho yabo. Manje lento le isikwenza impilo yakho ungasayi-enjoy. Impilo angisayi-enjoy mfethu angisayi-enjoy kuba mnandi makuseyisemini ngakhona emini phela isuku ngidla unembeza uthi ngiyahlwa ngizobhekana nale nkinga le engibhekene nayo yabo. Mhlambe lento esiyenza isikhathi nganani? Ngicabanga ukuthi uphelile impela manje isikhathi esingangenyanga ezu8. 8 months. Ngicabanga ukuthi uphelile impela isikhathi esingangenyanga ezu8. Ingakho sengithi nama ke ngisukume ngibhale ngibone uhlamba kukhona le ngasizakala khona yabo. If usizo lungaqhamuka ngokuthi wena fanele uconfess ebese kugcina kuphoqa ukuthi uye ejele ungalamuka lo sizo njalo. Kona kunzima kona ngoba phela nakho kuyejela kumnandanga
akumnandanga ukuya ejele ngoba ingakho ngaze ngasebenzisa phela uphoyizini ngoba ngibalekela zonke lezo zinto ukuthi ngigcine ngingafikanga ejele. Yabo. So wena usayifuna inyanga, ufuna umuntu onjengenyanga ozokususa amathunzi amnyama. Ngidinga into ekanjalo impela mangathola umuntu ozongisusa wonke nje besuke nabo ngoba mhlambe angazi ukuthi yini ebanga belokhu nje kodwa ngidinga umuntu oyinyanga kahle kahle ongangisiza nje mhlambe emise zonke lezi zinto ezenzakala empilweni yami. Ubaba nami enzela umsebenzi. Ya yena ubaba wenzela umsebenzi. Kodwa shuthi sabuya kambi khona la khalela khona. Ya ngokwami ukubuka hayi kusho ukuthi khona mhlambe kwawona lo msebenzi esasiwenza siwawubanga impumelela ngaza nje mfethu yabo. But yo hayi ngiyezwa mfethu ngiyezwa. Lekhaya ke asijajani lekhaya asijajani since u-anonymous sizokuyeka kuba anonymous kanjalo. But ke mhlambe ke isifundo kulento wayenza ungathi siphi? Bafethu isifundo engingasisho nje mina ukuthi ungajahi izinto ezingaqondene nawe ngoba kwesinye isikhathi ukujahi izinto ezingaqondene nawe ziyakuxaka ekugcineni. Yabo njenganami sezingixaka nje ngoba ngajahi into ongasiyona yami kwayabazali ngajaha ifa kanti ekugcineni lizokunika mina inkinga njengoba manje ngisenkingeni ngifisa ukuthola usizo. Engayisho nje mina bafethu singajahi izinto ongazona ezethu asizama ukulinda uzame nawe ngiyakhe indlela ngoba ukujahi futhi uthatha isinqumo sokuthi ubulala ilungu elithile lomndeni ngoba ubheka ama-benefits alo uziba nenkinga ekugcineni njengoba nginenkinga ke nje mina manje. Kunomuntu obukayo la othi mina ubaba wami angimazi okanye ubaba wami washona ngisemncane okanye ubaba wami washona nje kodwa ngisafisa ukuthi ngabe ukhona empilweni yami. Wena sithi wazi ukuthi ubaba wakho udlule ngesandla sakho uthini uma ubona abantu behleli nobaba babo? Kona kuba buhlungu mfethu ngoba phela ekugcineni ngiyazi ukuthi imina ohambisa ubaba kunayo ubaba through mina ukuthi imina wambulala ubaba. So wona kube buhlungu mase ngibona nabangani bami thothi bahleli nobaba babo kumnandi nje mfethu ubone nawe ngifikelwe nami leyo mcabango ukuthi ngabe kube kusekhona ubaba ngabe senza ukuthi manje ngoba phela kunezinto engazi ukuthi sazenza naye ezinhle zokuthi ngijabulise na njengindodana yakhe. So asakwazi ukwenzeka lezo zinto. Umfana wakhe omncane naye showcase uyakhumbula uba nobaba wakhe and azange sithole isikhathi sokuthi ahlale nobaba wakhe azabe mdala ngenxa yakho. Ukuthini uma umuzwa yena ekhuluma ngobaba wakhe? Ya kona uhleze ekhala phela ngobaba wakhe ngoba ubaba wakhe ubaba ubemspoila kakhulu. So kunezinye izinto angakasakwazi ukuthi eyithole because njengoba ubaba engasekho ngichaza kona ngiyazama ukudlala leyo role nami yababa but noma ngeke kube exactly njengabo phela ubaba ayenza yabo. Okay. So no mfethu siyasiza isitori sakho thina ke lekhaya ngeke sisijaje umuntu angeke size sisichaka sikusize ngizokhuluma nezinyanga ngikutshele ngineza ama numbers ngizama uku-arrange then ke sekuyoba kuzona ukuthi zona ziyafisa ukukusiza kodwa umuntu mebulela ngingasasho umuntu ubulele babakho nomubulele ba umuntu mebulela kuyawazi ukuthi amathunzi amnyama asuke kodwa kunzima ke mekumzali wakho ngoba phela umzali usually kufanele aphinde abe idlozi kuwena ngabe idlozi elihle ngabe idlozi elimbi kodwa sokufanele aphinde abe idlozi kuwena. So angazi ngicanga ukuthi bokuchazela ukuthi into nje ilungiswa kanjani nabazokushweleza nani ukuhlawula wala manje ngicanga ukuthi khona iprocess efanele yenziwe yasekhaya. But ke sozwa ngomaphinda ukuthini ne angifuni ngamanga lolu daba lolu kwamina liyangithusa kodwa ke ukhona ususibika isitori sakho sikhona siyakuzwa ngicanga ukuthi sivale kwamanje silama sobuya ngaphansi 2 mase usubuyile enyangeni usuzosho ukuthi ngabe kuhamba kanjani ke manje. Right, ngizwa kahle ngajabulela nje ukuthola usizo ukuthi ngilapheke kule nkinga engikuyona ngoba akusemnandi ngisho impilo ngise-enjoy ngazo zonke lezi zinto engibhekene nazo akusemnandi ngisho ukuphila nje ukodwa. No sabonga kakhulu ngokuthi nibuke le video lena comment section ke niyazi bafethu sihlangana khona asijaji umuntu sisho nje iyalo ngendlela sisho feel ngayo umuntu ukhuluma kuba honest ngalolu daba lokuthi yena ulizwa kanjani. Angithi next time
stay blessed.